Ake ngiphinde futhi ngibuye ngichaze lolu daba lolu lokucela ngoba insizwe eningi ziyangixhuma zifuna ukuqonda kahle ukuthi kusuke kukhulunywa ngani amakhwenkwe ngokocela uwenze njani ngokwendlela ejwayelekile. Nakho kuqonyiwe intombi kwahamba isulcase njalo njalo ifika yamisa iduku noma ngabe kuthiwa ayimisa ngaduku lapho sakhulume nawo yayisikhuluma ngokuthi ifune kuzocela kubo ukuthi ke kwenzeke njani. Nakho ke kwenzeke intombi uma kuwukuthi ithi wozocela kubo uzoyicela esangweni wozoma esangweni ngoba abanye umthetho osuke ushawa ubaba kulelo khaya. Kuye kwenzeka nje uthumela abakhongi beyomemeza befike becela isihlobo esihle esangweni ngoba ukhumbula sicela isihlobo esihle mangabe intombi ikhulelwe kodwa mangabe kuzocelwa kuzwe ngesihle bayamemeza bethi sicela isihlobo esihle ngoba abakhongi bahluka esangweni ukuthi la benza icala noma laba abakhulelisi noma laba bazocela isihlobo esihle abanacala. Ngakho ke esangweni kucaca inkulumo lapho ukuthi abakhongi abeze ngesihle. Uma nimemeza esangweni nimemeza ngesithupha animemezi ngenkomo ekhwetshelayo nisho imbala yakhona bese ningeniswa ngaphakathi thunyelwa umfana ezonilanda esangweni ningeniswe ngaphakathi. Uma ningena ngaphakathi emagcekeni ningeniswe endlini kuphinda futhi kuyashiya ukuthi abasuke behlele icene babomuswe ngakhuluma kuthiwa nihlasele ngani bese besho bese ngoba nibona umnomzana engakhulumi nje kudingakala kube khona ini imfuno zakhona lezi imali lezi ezincanyana nakhona eingatheni omvula mlomo ngiqamazinyo onkwelamthini osikhwehlela. So lezo mali lezo azuqedi ngisho 4000 zingezokuhlanganisa inkulumo yalemndeni ewu2 phakathi kwalabo bazocela nakulomuzi abawuvakashela. Emva kwalokho bese kuthiwa nikhulumela phezukwani bese kukhuluma umnumzana athi ngiyabona ngihlase nize ngobani bese esho bese besha abakhongi cha size mhlawumbe ngominenhle noma size ngobazothile. Bese ubaba wentombi kubuzwa ingane ukuthi sibanibani uyabazi nabantu bakwangema okwentombi ukuthi ithi yebo noma cha me yabaphika sekuyinkinga kodwa imithi yebo shuthi iyazi ngabakhongi. Bese yaqhubeka ubaba ethi okay intombi yami kulungile abuya lethi inkulumo athi cha benithini ke sangweni nizwile nimemeza bese besha abakhongi cha besithi simemeza ngohlobo lwenkomo engaka sizocela isihlobo esihle. Isihlobo esihle sicelwa ngeinkomo esangweni lento yesicelo kuthiwa ibizo ayikho sikweni ibizo iphuma emva kwenkomo ibizo ezusiko iphuma emva kwenkomo. Angishintshisa abantu indlela yangakubo ngiqondisa isimo sensizwe ezifuna ukwazi bese emva kwalapho bebale imbala yenkomo ebebeyibale esangweni exactly ukuthi bamemeza phezulu kwazo bese ethi umnomzana cha ngoba nesihlahla esingazi ngizofuna inkomo ibuye mhla ka9 August ngizobe sengiqoqe wonke umndeni wala ekhaya bese niyayiletha ngifuna ngalelo suku lezo inkomo zakuleli ekhaya ngoba nisuke nisayoza ukuthi kuphilwa kanjani ubaba wakho ngidle etsheni singakanani. Ingakho kuthiwa abakhongi bayocela isihlobo esihle hayi isicelo semali bafika nenilani le inkomo bayiphethe bese ethi mhla ka9 August ngiyayidinga lelo hlobo lenkomo enibayile zibhalwe phansi ukuqinisekisa ukuthi uma nibuya nibuya nayo yini lembala enayisho. Uma ningayitholi ke niba senikuhlawulela lokhu cha nanitheni nombalo kanje obafazi bewela isithole esinzimakazi ilokhuzana idunele emaqola ngiyalinganisa. Ngakho umbala ibale esangweni iphinde ibalwe endlini bese kuyikuthi kuhlanganiswa inkulumo ukuthi zidingakala nini inkomo bese besho kabakhongi ukuthi ngokwendlela yakhona sizocela ukuthi intombi before kuphuma inkomo ibisifikile lethi impahla yazobekela kuphi yazobekela abantu basekhaya ngoba asikwazi ukukhipha inkomo sithi ziyocela isihlobo esihle sibe ingakazi intombi iqome bengamazi nala ekhaya la esiphuma khona ukuthi uma bani ocelwayo. Kodwa mase kikizeliwe egcekeni kwabonakala kushawa igubhu kubhenguzwa amaphinifa namacansi wambatha umama wentombi nobaba bakhona bangamakhehla bathola amabhola abangasekho nabaphilayo angamabhola enamel ambozwayo. Kuyazeka mase kukhulunywa emsamo uthiwa cha inkomo ziyaphuma ziyakwashandu ngoba umashandu wafika wazoqoma. So ukucela kulapho ngokwesizulu lento yesicelo eyigodi ayilona usiko lakwaZulu futhi ayiphoqi
lento yesibizo 20,000 noma 30,000 nowesibizo akukho la uthi maqala khona kufika bakho ngiqala isibizo cha indlela yeyigodi abenza ngakhona ngokwenquma umgomo yakhona kodwa ngokosiko uma nicela esangweni nimemeza ngesithupha sayinkomo seziyoqhubeka ngoba sekukhulunywe phela lesithupha enicele ngazo bese kushiwo ukuthi ezefurniture zinganginina noma zingakwabaganisi abakubo kwentombi eyomncamo futhi nakhona usala nganginina eyombeko kanjalo njalo kuze igcine sephele ubani u11 ngoba inkomo yomncamo ikhona ngisho elobolweni inkomo yesigodi ikhona ngisho elobolweni inkomo engekho elobolweni inkomo yomqhoyiso kuphela ngobe kamama akuyona yomqhoyiso yesibhamba umqhoyiso inkomo oyithenga wena kini umgwenyana uyibulale so lezi zikhuluma nje ngephakethe ngamini zikhuluma ngesibaso somnomzana ukuthi yena udlilela esitsheni esingakanani ingakho qala intombi ekhipha ucu bese kuba khona into oshesha afike la ngemuva eyayicount mangabe kuyinduna leyo yayiba ubuhlalo bu16 leyanto yayiveza ukuthi shuthi lo muntu uyinduna noma umndeni mhlawumbe ulamana nenduna la ekhaya lotshelwa ngo16 wenkomo oshafike babekhulumela uhlobo lwentombi eqomile ukuthi kudlelwe esitsheni esingakanani khonto ethi oshesha afike la ngemuva angani nobantu bayayazi so lento yesicelo umkhuba wegodi lento yesibizo uthi isibizo sikababa nesikamama ifika nje zibekwa alukho sikweni kuqala ilobolo ngaphambi kokuba kuthiwa kuza umembeso wona siko lempilo emva kalokho sengingeza sengingeza lento ethi inqeba amasondo kuze emva kwenqeba amasondo kuze umshado ngoba vele ibizweni sebevamise ukubhanqa konke nalento abathi umkhehlo njalo njalo so ke isicelo semali sineyigodi sineyindawo siwumkhuba akulona usiko ngiyabonga ethuba